Sithokozani. Ubona kanjani ukuthi isithunywa sakho siphakeme futhi ngathi si-ready ukusebenza? Asiqale sisukuphakama. Isikhathi esiningi uyakhathala mhlambe mawuba sebantweni omunye umuntu uzokutshela ukuthi mina ngivela ngibhoreke ngiyashesha ukuzona out. Izinto lezi ezazikunikeza injabulo isikhathi esiningi if ukuthi mhlambe wabuthanda to hang out with people, mhlambe you go to the malls, there are certain things nje but kuyashintsha. Isikhathi esiningi abanye uzokutshela ukuthi i-taste yakhe hayi shem angazi kwenza manje ngaqala nje ngathi ngiyapapa it's either yoba umshini somewhere noma sekushiswa insimbi manje. Wow. I hope ngiyazwakala. Isikhathi esiningi angithi manje usufuna ukuba by yourself. The reason usufuna ukuba by yourself ingoba sekumele manje ukwazi ukuzwa imfihlo thizeni, ukwazi ukunderstanda ezinye izinto. Khona ama message akumele afike kuwena and angeke akwazi ukufika usesixukwini, but you find yourself ukuthi you spend a lot of time by yourself or alone. Mhlambe lapho uzoyithola ukuthi you have a certain interest ekufundeni, you have a certain interest ezintweni mhlambe zesithunywa, you interested mhlambe even your search bar or search interests usuyafunda mhlambe ukuthi chakra balancing sengiyabekisa ungene ko YouTube ufuna ukwazi, but uba nalento that hunger your knowledge, you know, to know more, to uyabona. Isikhathi esiningi uba umuntu ukuthi uyakhathala kuyakhathala my visits isikhathi esiningi because like you feel drained. Bangithi uyakhathala, that's because manje i-sleeping pattern sakho sesi-disturbed. Awusalali mhlambe ngendlela ubona ngakhona noma mhlambe kuneyikhathi mhlambe ubona labo 3 AM when you are awake uthola uphapheme, and then uthola ukuthi mhlambe by the time sekumele usuyalala isikhathi sokuthi kumele uvuke uye emsebenzini. Into eziningi zakho ziba disrupted. Omunye umuntu mhlambe uba yona leyo sleeping pattern igcine seyikwenza ukuthi awusekho productive emsebenzini, uthole vele usuyayeka, you are being rerouted. Yabona? Uyithola ke manje even the relationships isikhathi esiningi mhlambe uzoclasha nabantu ekuwukuthi mhlambe uphilisana nabo uhamba nabo because now ama conversations la ebek interest awasak interest as much anymore, or asayitholi nje angazi ngathini. With partners kwesinye isikhathi uthola ukuthi senaklasha kakhulu mhlawumbe nomuntu ukuthi uzwana naye noma uphila naye simply because usukwazi ukubona lokho okungale, yabona. Kokunye noma ungeke uzuthole into ethi ncamncam, yabona, but ama energies wakho angisho manje isithunywa sakho ke manje si awake sifuna ukusebenza yabona. So wena kwakwazi ukuthola ama messages, right? Angeke izokutshela ukuthi asithi nje for instance uyacheat, yabo partner wakho, right? But mayengena nje kwesinye isikhathi eminyanga uzwe nje ukuthi phalaza, uzwe nje ingephunga elikunukela kabi, uzwe nje ukuthi iqhifi. You understand? That's isithunywa sakho letting you ukuthi lalela khona into eshintshile. You understand? Kwesinye isikhathi usuyaziza ukuthi ngisho i-taste yakho in terms of food, because kunokudla esikudlayo makuwukuthi mhlambe nje asisukhuphula umoya noma but uyabo ukudla okunamafutha awusakuthandisisi, nenhlobo yenyama thizeni kunenyama ongasayithandi, nezikhathi futhi izikhathi eziningi mhlambe uthola ukuthi usumuntu osudla just once a day because manje your body is telling you angithi manje asana appetite, lose appetite, your body is telling you ukuthi sekumele manje ngabe usuyayifundisa ukuthi uyafast. Uyabona? Usuba na this southern interest in music, but uthola ukuthi mhlambe not just ukuthi gospel music per se or ipostola and what knows. Khumbula ukuthi isithunywa sasithanda umculo, and izithunywa phela lawa ama universal spirits, but they are broad, but we understand. So usuthola usuthanda certain music, usuthanda kunalama instruments owathandayo, even i-worship ayi ukuthi mhlambe uzozwa
sisumuntu wesiZulu, right? Uthola ukuthi ngisho kuthiwa uzwa i-worship mhlambe yesitswana, understand isitswana, but you will connect because lento angisho manje ikuwena uyayibona. Uyonywa isikhathi esiningi you because kumele ukuthi angisho wena manje you crave amanzi, you know, isikhathi esiningi abantu besithunywa, abantu abalapha ngamanzi, uthamba amanzi, lezo zinto ekanjalo. So uthola sometimes uthola ukuthi you are so thirsty, hayi ngoba u thirsty, but isikhathi sokuthi awuye emanzini, akudilizela amabhavu ake uyabona, akudilizelwe nje sisimazi si12 lalela khisha umphongolo lapha yana kushaya isigubhu lana, kushaya impempe lana, ngiyacula niyahuba you understand, udilizela amanzi ashayela khona azoqaqa ikhanda nesifuba, uya understand, ukukhuphula manje, ukukhuphula into yakho. Isithi ke manje hayi ke angisikhiphile ke futhi manje ebantwini, right? Usuyaqala ke manje usuya notice umzimba wakho. Khona omunye umuntu athi yazi mina ngiba nesikhathi ngivele ngibe nama goosebumps lapho ngihlelele ngiyibuza ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi kube ngazathi kuvaleka amadlebe, kwesinye isikhathi kube ngazathi inyama mhlawumbe la ngemuva kuba ngazathi iyanyakaza. Yilapho ke manje ngisikhona sekumele manje ulalela umzimba wakho, uzwe into, uya understand. Kwesinye isikhathi kube khona ukuthi bu like emadlebeni, kwesinye isikhathi kube ngazathi ungena phansi kwamanzi, ubona uma ungena phansi kwamanzi amadlebe kuba ngazathi agcwalile, yabo. You pay attention to such things. Hence why ukhishwa ebantwini ngoba khona izinye izinto ekumele ukwazi ukuyinaka. Ngeke ukwazi ukuyinaka kuphithizela around you. Ngeke ukwazi ukuyinaka mhlawumbe ukuthi usasemsebenzini, yabo. Yes, kubhlungu ukuthi omunye umuntu ayithole ephelelwa umsebenzi. Yes, sinemndeni, we understand. So akumnandi, but sengiyasho ukuthi ke make the most of it. Angazi nami kanjani, but as ulapho zitshela ukuthi okay, I want to know, I want to understand. Thiwa yonke into yenzeka for a reason. Let me understand why. Ngikhishiwe kumendo wami, ngikhishiwe kumuntu wami, ngihlukene nonkosikazi wami, angiunderstandeke manje, angifune into, ngifuna ukwazi, ngifuna ama-answers about me. Angithi usuyayibona manje you have this kusesikhathi uyihlelele, unukela mhlambe izihlahla noma unukela utshani noma unukela, we understand in-nature. Angithi isikhathi esiningi umuntu onesithunywa akuvamile ukuhamba kodwa, khamba nobugedla unyanga, khamba angisafuna ukuchaza kaningi inkosi yami ihlale isikhuluma leyo siyazi kuningi, we understand. But now sekuyaqala manje usuyaphazamiseka, you being aligned. Yabona, so kusho khona ukuthi manje you want to, yabona, now you have an interest suddenly ukufuna ukumixa certain herbs, you understand. Ukuthi sona isithunywa sakho sivumelana nalawo ama-herbs. Suddenly usunalento yokuthi usufuna uku-understand ama-colors, like for instance ublue. Why ngizomixa iswasho esiblue? Ublue wenzani? What does it mean? Mangithi ublue usufuna ukwazi ngamavimbelo, ufuna ukwazi ngemkhando, ufuna ukwazi yabona, like things like that. That's why ukhishwa, because isikole lesi. Isikole usesikoleni uyafundiswa, and you really need to pay attention. Yabo, you pay attention to amaphupho akho. You understand? Uyazi ukuthi une trip kusasa. Uthi nje uyavuka ekseni. Hayibo. Mose ngiphuphe. Ngingena engozini yemoto. Hayibo. So what does it mean? Does it mean ngisaqhubeka ngihamba, or does it mean ukuthi manje ngiyahlala ngiyakhuleka, kuzowenzakalani mangihamba? Kwenzeka kanjalo. Ngafunda kanzima, ngena kwingozi enzima kabi imoto. Ngaphupha ngabonisa exactly ukuthi kuzowenzakalani, ubani ozongisiza, everything. Ngavuka ekseni ngakhuleka ngathi hayi kodwa kusala phela kumele ngihambe. Yayibona? Angena indlela nangempela qhufu. But azange ngilimale, yes, but yonke lento okumele yenzeka. Yabona? Khona kuleso siphithiphithi ngahlangana nalomuntu okuthi kumele ngimsize ngandlela thizeni. Kanti nayo uyangazi. Yabona? But sengishela ukuthi manje angeke ngisangena endleleni kube ngivukile ngiphuphe isibonakaliso. Yes, ngizakhuleka ngihlale phansi. Because ngiyazi. So ufunda kanjalo into yakho. Uyayibona? Thokozani.